Into engilatha la sesi wami ngimkhonze kakhulu Mpho. Ngimkhonze ngale ndlela le ngazi ukuthi ubhuti wami. But khona naloko yabo ukukhonza umuntu wesilisa uzwe ukuthi ngifise ngazi ukuthi ngingaba umuntu engiphilisana naye lo. Okay. Yes. UMpho kunosisi azwana naye. Usisi azwana naye umfice enengane eziwu-two. UMpho unengane eyodwa khona usisi adetha naye so kwaba nokungazwani bahlukana. Wasezwana nalo sisi, usisi u-right, u-right kakhulu, u-supportive ey'nganeni yakhe ubhuti Mpho nasey'nganeni zakhe ba-right. Baphilisana nje kahle kakhulu. Into engifuna nje ningisize ngayo kakhulu, uMpho ngiyabona kule relationship u-right, uyayithola yonke into ayidingayo. But inkinga engiyizwile emphakathini ukuthi usisi why no umuntu ayethandana naye usejele. Eh, eh, eh. Kuze ngize ngikulethele la. Into engizilethele la ingoba nami iyangisinda. Ngifisa abantu abazongisiza ukuthi ukwazi ukusizakala. Mpho usisi ndohlala naye uNokwanda Thabethe. Ngiyazi niyathandana kakhulu naye, ukuphethe kahle, ni-right kakhulu kwi-relationship yenu. Engikuzwile Mpho ungacabangi ukuthi ngoba akuzwile nje mese ukudoubt ungenze ukuthi mhlawumbe uqambe amanga. Lokho engikuzwile kuyikona. UNokwanda unomuntu ayethandana naye before. Yabona uSipheni benoThembeka bazalwa ubhuti osejele okade aboshwa. Kunzima ukuthi ngiyikholwe yonke le nto oyishoyo ngoba manje uNowanda ngiyamazi. Awumazi ngokuphelele. And sengihlalile naye. Ngiyakwazi lokho. And angiboni nje ukuthi le nto le oyishoyo noma lo ozama uyifaka ukuthi iyafitha yini kuNowanda, ngiyiboni nje imfitha nje nhlobo. Okay. Ngiyakuzwa, ngiyakuzwa ukuthi uthini. Yazi le nto ngiyishiso yini? Yeah. Ngoba le ndaba yengane ngiyasazi isitori sayo. Ithini ma ngendlela owazi ngayo? UNowanda wangitshela mina ukuthi ubaba wengane kwaba nenkinga yize engavelanga obala ukuthi inkinga yini. Mhlambe ngobungozi ababone ngazuthi ubheke kubona but ekuthenini asukumele phezulu akuchazele akutshele ukuthi kukhona ini phezu kwani kuwena nje kusho ukuthini noma mhlambe into engasho lutho. Wena uzoziphilela ngendlela ofuna ukuthi uphile ngayo ngesikhathi sakho, awunandaba nokuthi umkhaya uthini. Cha lutho lutho. Hayi umkhaya ubalulekile uvo lakhe kodwa Okay. ngasho ukuthi kule simo lesi kuzomele ngiqale nami ngizame ukwenza noma i-investigation ngizame ukuba khona into engiyitholayo Uzibhekele ngingavele ngokwakho. ngithathe amagama akhe nje ngoba naye uNokwanda ngiyamthanda and Okay. Uyabona umuntu wami ngakulula nje ngivele ngithathe izwi lomuntu wangaphandle thina Okay. sibe sihlangene. Hayi ngoba lokho okwenzekile ngingasho ukuthi kungijabulisile kumasayidi omabili. Akungijabulisi kodwa kuyangijabulisa ukuthi uzophuma lapha ukuze nami ngikwazi ukuthola i-chance yokuthi ngibe nobudlelwane nawe. Yes. Akungijabulisi ukuthi mhlawumbe uzodaza inkani uze ngempela ushona phambi kwamehlo ami ngibe ngikuwonisile. Ngiyakucela. Hayi Ngabe mkhaya. ngiyakuthakazela uma ukuthi ithakazelo zakho ngisayikhumbula sekukudala. Baba sibonga. Wandlela. Undlela kaba. KaSompisi noma undlela kabayeni? Kasompisi. Oh uGodide wena. Godide. Okay, uzwile ngisho. Godide.